Davide sithi menana nabamenene nathi sithi lwa nabalwa nathi sithi hoshi inkemba usukume usinqobele izitha athi uJehoshafati esandleni sakho kukhona amandla negunya athi wena uyanqoba athi esandleni sakho kukhona amandla kukhona ukunqoba wena sakhe isandla waselula waqashuka amavili ezinqoleni zikaFaro lithi izwi lakho wakhuluma kuMose wathi Mose tshela abantu bami ukuthi namaGibhithe eniwabonile namhlanje enizophinde niwabone naphakathi lolu sizi esidlula kulo asophinde sidlule kulo naphakathi lako kuhlupheka esidlula kukho esisophinde sidlule kukho lako kusekela sifuzula sidonsa kanzima abone sebenokithemba omunye usethi sengiyaya nje kodwa isekho into elungayo kodwa namhlanje siyamemezela mama wethu ongcwele kule ndawo yakwaNdengezi kumhla ka-13 kuJune sithi lolu suku usuku lwesigameko kukhona umuntu azoshintsha impilo yakhe kukhona umuntu ozolungisa ikhaya lakhe kukhona umuntu ozophilisa isifo sakhe kukhona umuntu suma lakatapa ushanela kato ela shamafu uraba shakapa ilitapo ilitakapana iliatapana mashaka nyakaza Jehova ululisandla sakho baphila abantu lulisandla bakhululwe abantu yelulisandla basindiswe yathi uJohani bayamemezela njengalokho Mose aphakanyisa inyoka yethu usehlome athi nendodana akatagata ulakatapala katazia ulakashambe makho ayamahasuaka alehasiakata eleleshikata ura njengalokho Mose ayayayabasha ayayayamakote elelelebebesha Two more minutes. Two more minutes. Where Mama says, I'm a Makayetu. Where Mama says, I'm a Duanametu. Where Mama says, Mama family's water. Abadabashia Madonna de Kula. Abadabashia Mazani de Kula. Omunya. Utana Mama. Omunya Tana Baba. Omunya Tana Baba Babiri. Katana Mikanya Zizona Nazela. Ugutuanungumon. Wendandane umuyise kubafelokazi wena kuphela elithizwi lakho ngelinye lamalanga indodana yakhe owesifazane wayemfelokazi yayikade sifile lithi izwi lakho sekushaya isikhathi sokuthi kiwe emathuneni kanti nawe uzofika wahlangana nabo esangweni bephuma wayivusa indodana ifile siyamemezela vuso kufile siyamemezela uyisithemba siyamemezela qinisa amadolo siyamemezela bawena shamayata obathandeka yosonelani nathi Nkosi izosiza abathile sondelani isandla sikaJehova seluliwe Maikina mizika malika Jesu futhi ingelo semaikina mizika nika saluno kwandi maiki amakapala bakasieta ulakata papara no shabata siataneza
Come on, George, can we push? Can we push? Can we push? Can we push? I feel the shift in the atmosphere. I feel the shift in the atmosphere. Satanás, I'm not your car. I'm not your push in the wall. I'm not your friend in the yard. I'm not your commando. Satanás, Sangimdala lapha mhlabani athina malanga
kimi asayamalo atangasa kamana akachova engonjiwa sipunyukila kiba kiba kunamanga dwelling grounds, kunamanga nadawo, kunamanga kule ndawo, inkosi khona kule ndawo. Ujehova ukhona, unaminisi uzozayo kimi, akusoze ngamlahlela ngaphandle. Uzozayo kimi, akusoze. Madonne Jehovah, Madonne Jehovah, Madonne Jehovah, Madonne Jehovah, Madonne Lemoa, Madonne Lemoa, Badonzele kukhanyeni Nkosi, badonzele kukhanyeni Nkosi. Bambatane, lalela bathandeka ulithi iBhayibheli, uma simphakamisa yena uyakubadonsa abantu bakhe beze kuye nabakhe abantu. Uyabona namhlanje uzodonsa isidakwa sendawo, namhlanje uzodonsa intombazane esidelelekile endakweni. Asizanga kubona abasindisiwe, size kulo othi impilo yami siyabheda, size nakulona othi sebeshilo bathi angeke kusalunga lutho. Kodwa ngimbonile owesifazane oserejectwe ngabantu enesifo somopho, kwathiwa lona kalahlwe ngoba nendawo ayithinta ingcolile, nendawo ahlala kuyingcolile, nempahla igqokile ingcolile. Kwathiwa kalahlwe lona, angatholakali ehlala phakathi kwabantu. Kodwa owesifazane sezwile ukuthi uJesu uzodlula, lithi iBhayibheli wasondela wathi mangingathinta umphetho wengubo yakhe. Thank you, Jesus. Hallelujah. Baba kancane, sithe kwenye indawo ngapha uJehoshafati Bishop, uJehoshafati bakufuna uNkulunkulu kuyena uthi tshela abantwana bami ukuthi lapho amathe onyawo labo, I mean uJoshua uthi lapho amathe onyawo labo ethinte khona, uthi leyo ndawo seniyidlile. Niyafuna ukudla undengezi, niyafuna ukudla undengezi, niyafuna yini ukudla undengezi, niyafuna ukudla undengezi. Ngicela senze kanje, ngizobala ngifika ku3. Cela ningilungisele, mangifika ku3 uzothatha amagqathi awu7 uwabale abe u7. 7 is for perfection. Masifika ku number 7 uthi inkosi sesiyidli, ungabusacela ungabusasho lutho, uthi inkosi sesiwudlile undengezi. Thank you Jesus. Lalelani bathandekayo, kufanele ama-altar otshwala, ama-altar ayo yonke lemimoya yobumnyama ebusa kule ndawo akhothame namhlanje. Bese kuphakama i-altar likaSimakade uJehova uNkulunkulu webandla. Yeah.
Ngiyacela abanye beze ngapha suka eduze kwalo muntu omeduze kwa akayazi into izele kule ndawo. Jesus. Obhuti bami lapho kuma keyboard ngisisempini ngifuna nidlale ngathi sisempini wonke umuntu ola kufanele alwe. Asibambene nanyama nagazi. Thank you, Jesus. Asibambene nanyama nagazi. Awekhona ama intercessor kule ndawo yakwaNdengezi. Ngizobala mangifika ku3 ose my king. Wokwi keyboard. Abazalwane bonke uzonyatha amagqatha akho abe u7 make sure uyabala 1 2 3 4 5 6 7 mawufika ku7 kule ndawo omi kuyo noma ngabe ubiza umndeni othile noma ngabe ubiza isibongo sakini noma ngabe umemeza uNdengezi kodwa lento imemeza njengendawo osuyidlile wayibamba ngesandla yaba eyakho. Thank you, Jesus. Thema ngiqala ngithandaza la ngathi umhlaba ungokaJehova nokugcwala konke kwawo ngisaphinda namanje ngithi noNdengezi ungokaJehova nokugcwala konke kwawo. Hallelujah. Asizazi izinto ezenziwa lapha kwaMamdikazi ezansi kodwa namhlanje ngiyamemezela noma yini eyenziwa noma yini ephekwayo ayinamandla phezulu kwebandla. Uthi uDavide kumaHubo 91 uthi inkulungwane ziyakuwa ngakwesokudla athi inkulungwane ngeinkulungwane ngakwesokhohlo kodwa ziyakusondela eduze kwami. 1,000 may fall on my right hand and 10,000 on my left hand side. Uthi but it can never come near the church of God. Thank you, Jesus. He that dwelleth in the secret place of the Most High God shall abide under the shadow of the Almighty. He will say of His goodness, He is my fortress and my refuge. He will say of His goodness. Sengiyaqala ngiyabala 1 2 3 and 4 and 5 and 6 and 7. Can we move around? Can we move around? Can we move around? Can we move around? Hey, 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 Thina siyaphumelela, thina siyaqoba, thina sikhululekile, thina siphulukile, ogibeli abaquphi, nogibeli baphukile. Hey, singabanqobile, siyaqoba, singabanqobile, siyaqoba, singabanqobile, siyaqoba, singabanqobile, siyaqoba. Shamela haso, shamela kosa mina. Akasimshayele kakhulu uJesu izandla sonke.